ngizokutshela ukuthi-ke emdlalweni-ke eyisishiyagalolunjani njengoba lapha-ke iKaizer Chiefs-ke okotshani baholele lapha-ke i-former Kaizer Chiefs 23 games 4 goals bona-ke bazodlala lapha-ke i-4-3-3 nasi-ke Ox lapha-ke phakathi nenkundla yena-ke umthethwa ake ngikutshela ukuthi-ke isikhukhune sizabahlambe Dinuku kanti-ke iKaizer Chiefs yona clean sheet eyodwa waconsider-ke 10 goals kuyo-ke leyo 10 games yena-ke umshini wesinkwa sibheka lapha-ke Brighton Ndlovu kuyobe-ke kungasabalulekile iqembu leKruger United ukuthi-ke ngempela-ke lingenile sibheke lapha-ke Candy Shop sitolo samaswidi Flavio da Silva Simango bona lapha-ke phela sitolo samaswidi Nkosi Ngiphile Ngcobo uyaliphakamisa liyamthola lapha-ke Gaston Sirino funa lapha-ke khona Kheku Sirino Zobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka liyadliwa ibhola lakhe Gaston Sirino Candy Shop amakhanda Ndlovu Bright uyajikajika wenze njani sibheka lapha-ke ibhola lesikhukhune Otino Bempeke kube play on Vuyo Lihlapha faka lapha-ke phakathi eboxini Lihlapha Gaston Sirino sizokele mukele ekhitshima lapha-ke Kaizer Chiefs yanqoba kumdlalo wodwa badlala-ke ama-draw amabili lamaqembu-ke amabili mangabe-ke isikhukhune sidlala-ke ekhaya Gaston Sirino phakathi eboxini Flavio kudla nobuso bamafala ibhola lakhe nathi dlo lapha-ke ibhola Munathi wayiketsetsa Pule Modi bamshiya phansi uTino Pempe abayi-free kick akupheke njengesishelelo ngakoshulu wenkani bese begangile-ke ngempela abaso lapha-ke isikhukhune uthi uyazama-ke uyarecover yena-ke uKhiba wagcina-ke emshiya phansi uPule Modi wagcina-ke emshiya phansi Pule Modi uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka Lollipop ayikho la qualifier lapha-ke izwe lase-DRC engaphakela inkundla sibheka lapha-ke Lollipop ayijubane lakhe kuLilepo ayiveza kamnandi Ox udla isithende Sirino nalithuba zile uLollipop wayiveza u-Ox wayiveza uSirino bathi hlabudle Pule Modi othi uModi angalambi sinda ngokulambisa isikhukhune lapha-ke i-pass accuracy sibheka lapha-ke mandi ayiveza kamnandi futhi lapha-ke Mkwena namuTshepo Mkwena-ke manje phakathi eboxini Mkwena wenze njani Otino Pempe weNdlovu nimandla nila ekulaleni lapha-ke kwaNdlovu nakho usulala nje masingayibona-ke namhlanje kube kukokuqala nqa in 10 games sibheka lapha-ke ibhola lesikhukhune othi yazama lapha-ke lisibangu nansi turnover ball yeqembu lesikhukhune eyijubane-ke manje lakhe uNdlovu sibheka lapha-ke Ndlovu uyedwa uNdlovu isolated uNdlovu sala phansi uMsimango uyayilalela nje uNdlovu uyakhafika kodwa-ke uGTZ General thatha zonke Msimango ozayo mangabe-ke isivalwa-ke iliga imidlalo iqale yonke-ke futhi kanye ikhona-ke la okuyobe kukhalwa-ke Mandi phakathi eboxini Mandi oyinjebe somunyane ukushiya konke enkundleni emidlalweni-ke weMamelodi Sundowns ukushiya konke enkundleni emidlalweni weMamelodi Sundowns ngeke-ke ngimangale mayengathi-ke i-hamstring uyizwa ngathi-ke iyathinteka ngendlela-ke adlale kahle kakhona uzothola lapha-ke ne-man of the match award nathi-ke ibhentshi le-Kaizer Chiefs River Frosler khona-ke lapha-ke ayiphakamisa bathumela lapha-ke phambili ezohamba nje phumela ngaphandle-ke leliya bhola Gaston Sirino sebenza umshini wesinkwa uyasebenza umshini wesinkwa
Ngora-ke udlala ngoFlavio da Silva. Akupheke lapha ke mbukeli. Gaston Sirino. Ededeleke intuthu. Nange umshini wesinkwa. Udlala ke ngoFlavio da Silva. Uthi nje Flavio da Silva. Gaston Sirino. Uyahamba lapha ke Lilepo. Nansi Lolipopa. Siyayimunya. Lolipopa. Eta madoda. Lolipopa. Indoda umshini wesinkwa. Indoda umshini wesinkwa. Lolipopa. Eta madoda. Banana bengadlaleli Lolihlapha. Othi umshini wesinkwa kwagoge zona. Othi umshini wesinkwa kwagoge zona. Uyena lolizwa leli yaphola. Yena ke uToaster Ntsabatha. Uyena lolizwa Toaster Ntsabatha. Eyithola ikhona kick Kaizer Chiefs. Sobo. Nange Lilepo ke manje hamba ngamadoda. Lilepo ushiya phansi. Uthina Pepe. Uthina Pepe nje babadabala emsebenzini. Uthina Pepe nje babadabala. Wakanga nje ngebhola uthi manje. Nathi Pawuti ke manje. Rifa Frosla funa lapha ke Lolipopa. Siyayimunya. Lolipopa. Phakathi boxini. Tashrika Morisa esuka ebenchini. uTashrika Morisa nanti ibhola lesikhukhune bayaganga besikhukhune. Akupheke ngapha ke lenkundla iPhawoti libona lapha ke iLolipopa. Siyayimunya hambisa amadoda phansi. Bona lapha ke uMorisa iyadlala TV iyahlipofu ihlokudla kwawo shona we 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 iyahlipofu engapha ke lenkundla kulapha ke Sikhukhune ngiyamcesa lapha ke uNdlovu. Kaizer Chiefs bangabe ke umdlalo umi kanje ihlala lapha ke kuyo ke u51 points okuyiwona amaphuzu ke lawa abenzela ke isiqiniseko sokuthi ke nakanjani ngesizini ke ezayo bazobe bedlala kuyo lapha ke iCAF Confederation Cup la abazobe behamba khona neDurban City iqembu ke enqobe lapha ke iNedbank Cup. Ukho baba abenemeneze abaso lapha ke Isikhukhune bebengahambi ke bodwa behamba ke noziduma ngabanye akade ke befuna ke ukuzoduma ngaso lapha ke Isikhukhune namhlanje. Nathi ibhola leKaizer Chiefs bafuna lapha ke paper 2 phala maphala phakathi eboxini. Uthina Pepe ipenalty. Uthina Pepe ipenalty. Dlodi Lilepo futhi uyikhombe emlotheni uNopepe. Uthisha uNopepe ipenalty. Bawuphasile upaper 1 nge-first half, bangawuphasa na upaper 2. Uyabaqeda upaper 2. Dlale kabi ke ngempela. Yena ke uvuyela ihlapha phambi kwakhe uNopepe. Uthisha uNopepe ipenalty. A tackle from paper 2. Wosabuka uyakhuza ke uNopepe. Uthi ke linda iMpepe. Uthiwa ke ukhahleleke ngakakhali iMpepe. Umfundo ovilakazi. Uthi ke angishanga ke iMpepe.
yena-ke uNopepe imfaka ngaphansi kwencindezi-ke leyo Vilakazi. Uyalishintsha isayidi noma cha, noma uzuya direct awuthi-ke sibheke bhala mabhala paper two Chanel Prasha Mfundo Vilakazi paper two wasa bathumizandla Mfundo Vilakazi from a penalty spot. Ohlala umdanso kaNokusho, yena a tackle from behind, usukuma upaper two, yadlala TV.